nawo for so many years elokhane ngibona engidlalisa angaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami wakusasa ngangizibonela ubhuti wasendaweni othi mengabe eqhamukele inganeni akhuluma noma yena wena ozoba umakoti wami. So I was used to amazwa njalo ukuthi kuhleza abantu bebeqhamuka hayi makoti sawubona makoti into yokudlala ngomntwana ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela umyeni wami kusasa. Kodwa ke yonke into iqale lapho ayikho enye into ayenzile ukudlulela wangibona lapho emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami phinde wangibona futhi wathi le yanto engangishilo ngisayisho kwaukuthi uyisho sengimdala ingqondo seyithanda ukuhluzeka kancane sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje nezingane ayibonayo. Kangakanani uqala nini ke manje ukukhithazeka phela uzwe nawe asikhuluma ukuthi uthi hayibo kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina. No nganginemiyayo 18 Mamzanele. I was 18 years. I don't think ngangikhulile enough but I think isineka wayenaso wayekwazi ukuthi angiunderstand ukuthi ngiyumntwana kodwa ngaphezulu kokuba umntwana khona into ayibonayo kumina engingayiboni mina ngoba mina ngangingaboni lutho. Ngangiziphilela yes ngishade ngemncane. Yeah. Abazali bathi babengajabulile babengahamsani nami esinqumweni sami kodwa one thing ngabazali bami engayithanda ukuthi ba understand ukuthi at the end of the day umuntu echoose impilo afuna ukuyiphila kufanele ukungcono umsupport uzothi masebuya esishayekile mhlambe makwenzeke eshayeka uphinde ube khona futhi njengomzali wakhe. So ngiyakhumbula ubaba noma bethi unesiqiniseko yini salento oyenzayo. Ngitshele yini eyayibenza babe nokukhathazeka ukuthi uyashada umncane noma uyashada uyongena esithenjini. Ikona kokubili Mamzanele ngimncane okwesibili ngiyoshadela esithenjini. Ubaba wami uma wami uzalelwe esithenjini so kabo umkhulu uzalwa endlini encane umkhulu ozala uma wami uzalwa endlini encane kukhona kandlu enkulu so uma uzalwa esithenjini esasingekho right kwangazange kuze kube into ekahle nanamhlanje mabese chaza izinto ezazenzeka bayakhala bachiphisa izinyembezi. So uma wengeka vele ethimezwa igama elithi isithembu bese kufanele abe ajabule especially because ngiyingane abe kade engakayicabangeli lutho for that matter. So uyabuka nje ukuthi hawu ngafika kulomzumbe lo mzumbe usithatha ingane yami usoyoyifaka esithenjini kwenzakalani ngoba mina experience yami yesithembu besilamba behleka kamangandle enkulu kwakukuningi. Uma wekade kuxoxela ngalezi indaba noma ukuxoxele ngoba ususho ukuthi makhona into enje engiyicabangayo. I think ngoba ngangemncane nganginganaki kodwa babesixoxela ukuthi kandle enkulu babezela ingane zabaziningi. Kwakuthi uanti wakhe umkhulu baba kaMa wazalwa nodade wabo baba babili kuphela babeya kuthenga impuphu bayithwale thiwe ngeke akwazi ngisho ukuyithula endleleni 50 kg yempuphu because uma ithulile uzothweswa ubani ngoba yena uyedwa endlini yakubo abekho baningi laba abanye bahambe beshintshisana nge50 kg and kulanjwe la ekhaya because umkhulu uhlala kaMa I think kaMa umkhulu. Okay. La kamamncane kunesimo esingekho right kudliwa amangola so mabedla amangola khona lento leqhafazwayo iphuma igaqa ezimnandi ngaphakathi sakhe sidle nathi kuba kamkhulu yayikhona kuthiwa babe bahleka bathi ezidla amangola because balambile you know. So uma waye understand into yesithembu understanda ngokuthi into engalungile akubi right. So for ingane yakho ukuthi ithi yahamba yoshadela kuleyo nto ayikho into ongayicabanga enhle uzocabanga lo uyaziyo kuphela. Isibindi wena sokuthi uthathe lesi sinqumo sokuthi ngiyangena le umncane kangaka wasithatha. Ngangithemba lo mjita lona. Wagoqela. One thing ngomthombeni Mamzanele if ngingakusho nje ngibe neqiniso wafika kumina wangitshela ukuthi nginamakhosikazi enamakhosikazi ami ngiyawathanda so akabaqambanga manga. Ophamisa kancane izwi bathabalaleli babuzwa kancane. Abangizwa kahle. Okay cool lapho ngiseduze nemic but wafike wakhuluma iqiniso lokuthi unamakhosikazi akaqambanga manga
akazange afune ukumtshontsha uthando lwami ngamanga. No, akazange. Wathi nginama Hello Mzansi, welcome to Mkusasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Mfata musamsele West 3 umakhumalo bekalapha ku Ukhozi FM la bekakhuluma khona ngokuthi wahlangana kanjani namusamsele nangokuthi kubo bebangafuni onke ukuthi athanzane or athathwe nguMusamsele ngenxa yokuthi one, she was young, two, bekayongena esithenjini and makwakhe wadalelwa khona esithenjini and uyasho nje ukuthi bekungasemnanzi, hence why her mom wasn't at ease ngokuthi umntwana wakhe naye uyothi shici esithenjini. Yo guys, vele like how any other parent would feel umntwana wakhe ayongena esithenjini naye abadalulwe khona esithenjini abade kokuthi dibuya kangakanani. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.